Ngisacela ukubingelela nguMakuthobana isangoma esibhulwa ngonyezi ezinye sibhulwa ngamathambo. Umphathi wekhuwala usandla sensimbi ake ngibingelele bakithi la ngizochaza kahle lamabhodlela ngoba ukhona abangathi basadideka kancane. Abanye sebetholile uthawani abasebenzisa abasebenzela. Uqala ngananti ibhodlela leli. Leli bhodlela leli ibhodlela lokugeza. Ibhodlela lokuthi wena udiliza amathunzi, udiliza izilwane, udiliza izipoki kuphi endaweni yasemfuleni. Ngiyachazela ukuthi lisebenza kanjani. Ngiyakutshela ukuthi yini wena ozongithengela yona mase uyogeza, bese uyahamba kuyogeza. Leli bhodlela ke lidila ngani? Liyakuklina lona leli bhodlela leli green. Ligeza wena ngalesikhathi uyogeza emfuleni emanzini ahambayo. Bese sesiza kunanti ke leli elibomvu. Leli elibomvu ibhodlela lenhlahla. Ibhodlela elisukumisa izidalwa zenhlahla phezu kwakho. Wonke umuntu mayephila unezidalwa zenhlahla nezidalwa ezimvikelayo. Leli bhodlela ke lisize ekutheni wena uma kade unenhlahla, inhlahla yakho yavaleka noma izinto zakho zivalekile. Wonke umuntu onezinto ezivalekile kusuke kuvalwe inhlahla phezu kwakhe. Kuba nezidalwa ezihamba nenhlahla kumuntu. Leli ke lidila nalezo dalwa. Leli lokuqala engilichazile elokugeza leli. Elokugeza leli. Uyageza la. Leli lokuklina wena nezidalwa. Mase ke kuleli usuyacela ukuthi izidalwa zikwenzeleni. Ngiyakutshela ukuthi yenza kanjani ungitholele amakhandlela, ungitholele kanjani wenze mase ngiyakutshela ukuthi leli la sesivula inhlahla. Sesisukuma isidalwa zenhlahla phezu kwakho wena izinto zakho ezivalekile wena noma izimali zakho ezivalekile noma thola ukuthi wena ubunebhizinisi lakho wavalwa wena. Leli bhodlela ke liba namandla kakhulu kulezo zinto lezo. Amabhodlela engikhuluma ngawo kila omabili ayadingana. Uqala ngaleli mase uza ngaleli. Amabhodlela anamandla kakhulu la. Amabhodlela enhlahla la engikhuluma ngawo. Siyathokoza kakhulu. Elinye lokugeza, elinye lokuvusa inhlahla kuwe. Mawukuthi usuthakathiwe inhlahla yakho yavaleka. Ngoba izinto zakho mayengahambi kahle sekusho ukuthi idlozi lenhlahla, idlozi lokukhanya kuwe seliphazamisekile noma selivaliwe kuwe. Mase uthola nanti ke ibhodlela ulisebenzisa siyathokoza.